ngabezizwe siyakhuleka bese ngiphinda futhi sisebethuka ngikhuleka ekhosini bangithiyane ithi cha siyatholela kakhulu bese ngiphinda ngibingelele umuntu ngehlohlwana kwabo ngokwegama abangendawo esitona njengamanje umnikazi ngiyacela ukuthi wonke umuntu amukele azazi ukuthi usekhaya lo phambi kwenu uphukangema lo odabuka emandeni endaweni yaseNdulinde ngaphansi kwenkosi uMhlomo uNjomane ngilapha-ke ngazabethu ngoba ngifisa ukuthi sifune siyithole zibuyele emandulo ngesimo sokuthi nginobuhlungu mangabe ngibuka isizwe sakithi sintula kangaka siphelelwa amandla kanti uNkulunkulu umveli nqambi isona sizwe abantu abamthungu abangoni bona abantu abanikeza amandla baphinde banikeza imfihlakalo ukuthi nina ubunina benu bulala umekela kusuka nangaba bikho nakusuka kulokhu niyontula niyokwenza izinto engafanele njengoba nasekwenzeka namhlanje so inhloso yami mhlawumbe bangamazi ngingokade ngisho bazwana nenkosi yangona ukubuyisela isizwe sakithi empandeni zabo ayikho into ebuhlungu njengokubona ihwana lingone ekhaya liphila likhula kodwa uthola ukuthi aliyazi impande yomsuka wesibongo sabo ukuthi basuka kodwa uthola ukuthi okwangaphandle uqonda kangcono uyakwazi so inhloso yami isho ukuthi nomveli nqambi edala umuntu wayembusisela kakhulu ukuthi umuntu uzomenza alisabe ihlazo aphinde asondelane kakhulu naye ingakho umuntu esenze ethi mezophuma yena bese bakuthi jika wena ingoba uNkulunkulu vele usondela kakhulu umuntu omnyama so-ke singaba abantu ababaluleke ongangoba ngaphandle kwesigaba amazulu shuthi umuntu akabuko kahle kahle ungathi uyabheka ngoba nomveli nqambi ikhona lapho ayiphupha khona ngathi mangabe edala umuntu so waseba nemfihlakalo ukuthi wena umuntu mangukuthi ukhohlweze impande zakho uyoba nenkinga kodwa mangabe ungabi nahlanga impande zakho ukwazi ukuphila ngisekutheni ingane zakwethu sinenkinga yokuthi ezweni siphila kusona emakhaya sibuka indlela awufa ngayo amakhaya nesimo sokuthi abantu sebeyakhohlwa ukuthi bangobani njengoba bekhona nje bakempesa abantu abakhona eqaleni ababephila emandulo so njengoba nawe ukhona nje kunomuntu owayephila kuzoshiwo kuthiwa ufana nomkhulu bani uwenzisokwabani so njengoba ukhona uzodlala indima noma ingezi ukufana naye ncamashiwo ukuthi phambili yasileni zakhe so inhloso sekutheni abantu bengayikhohlwa ukuthi bangobani basuka kuphi kunento ekuthiwa umsamo noma kunemvelaphi yomuntu nginobuhlungu mangabe ngibona emakhaya kwakhiwe uthola ukuthi ikhaya liyaphila kodwa abantu bakhona balazi nisho kabantu kodwa mangabe into ingaqalanga ekhaya kwenu ubuhle bakho buyizeleze ingakho nje incwadi eqeleke ihlonipha uyidloniyonke izinto zakho zakho kusho ukuthi uma ngabe uhlonipha abazali bakho kuyinkinga enkulu leyo kusho ukuthi hayi uphila bakho buyizeleze ngoba abantu abaphethe emhlabeni bahluleke ukuphelile inhloso yekuthini bafuna ayivele emasisweni akekho umuntu okumele ephile ekhaya engalazi ihubo akekho umuntu okumele ephile ekhaya engazi inqubomgomo yasekhaya yosiko ukuthi uma ngabe ekhaya siphila kunengeke ukuthi sekudliwe la ekhaya abantu abathela kwabuswa kubonga kanjani iyo into ebalulekile leyo kuyithiwe la ekhaya uma ngabe ekhaya kubuswa kubulewe inkomo kumnandi ujatshulu ayikho ingane yomfana engahambe ngaphansi kwabo kumele ikhule ingafidwa lelo lwazi lolo ngoba kusasa abazali bethu bazimpande ezohamba bese kusala thina sibe nenkinga ukuthi manje ulwazi asilazi noma siyaduna ngoba ekhaya mangabe kwenzeka izinto ey'balulekile njengakho lokhu kwenza umsebenzi kudinga ukuthi ikhaya ubuye kubonge mangabe seqedile ukubusa ingane ayazi ubonga kuthini ingane ayazi kumashisa impephe kusapho kuthiwani makubizwa amakhehla la ekhaya abizwe kuthiweni kodwa babongelwa kanjani inhloso yami lokho ukuthi bakwethu ayivele emasisweni akekho umuntu okumele ephile ikhaya engalazi bese ngijabula mangabe ngithola ithuba lensizwa kanje abekho abantu abangabhekeleleki njengabantu besilisa ekuthini kuyakhuliswana noma kuyafidwana ngolwazi ngoba siyaphambuka kakhulu senza amacala afike beyinkinga ngoba bamkhulu bethu besesihambile sabo lamathongo so iy'ntombi zinomkhosi omhlanga eziwuhambayo zona ziyakhona ukuthi zikwazi ukulayeka ibhekeleleke kodwa kuthina abantu besilisa siyantula ngathina akekho umuntu obhekele thina noma osikhandile ukuthi thina sihamba sigcinana kanti sinamaphutha amaningi ngoba ngisho ukamthala ukuthi amandla kuthini esishaya umthetho
kunabantu namhlanje abangazi ukuthi yonke into osayenza usakhula usemncane iyakulandela usomdala. Ikulandela bese bakubuyukuleyo kanti cha ukuleyo lento wayenza usakhula esheni bakho. Ngesimo sokuba nebhadi ongaqwashiswa wagcina ungazi. Mhlawumbe ngizokwenza ngesibonelo. Kunabantu namhlanje abazinsizwa abaningi abakhulayo beqhubele lento ukusoka. Lento eyazi ukuthi uma kunento eningi ukusoka noma right iqhamu. Bese kuba khona izinto ezenziwa ngoba uma kuzeke ingane ekhaya yentombazane noma kuthiwa umfana uyethi uma umingane